nithi uyabusa. uKristu uyinkosi. uKristu uyabusa. Haleluya. Haleluya. uKristu akakubangiswa umuntu lokho. Ukuyiyo nje, uyiyo. Uma ebheke ebufeni bembuza ukuthi uyiyo yini wena inkosi yabaJuda, uthi ngazalelwa lokho, ngafikela lokho ezweni. Angibonge igama lakhe. Mfundisi, ngiyabingelela egameni likaJesu. Mfundisi, ngiyabingelela sisi egameni likaJesu Kristu. Kwi-leadership yonke yebandla, abazalwane bonke abakhona, abadala nabancane, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Namhlanje umfundisi akasho ukuthi uzoshumayela isikhathi esingakanani. Ngizoshumayela izalwane sizobambana nje kunyukela ko-3 hours. Umfundisi akasho ukuthi vele nje wakunika ipulpit. Amen. Shothi kufanele igeja lishone phansi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukwamukelwa ngendlela efudumeleyo. Siyabonga ukuthandwa yinina futhi. Ngiyabonga mfundisi futhi again ukwethenjwa nguwe, ungakaze ungibone eduzane, ungibuka ku-YouTube kodwa wayethembe kuNkulunkulu ekumina ukuthi ilungele ibandla ku-conference wakho ukuthi liphakelwe lolu hlobo lwalonkulunkulu. Amen. Ngizofundisa lenkosi ebathandekayo. Ngiyacela ukuthi namhlanje ngishumayele nomuntu ofundayo bese ngishumayela nomuntu odlala i-keyboard. Ngicela sishumayele la. Ngiyacela baba, izolo awungenzelanga into yokushumayela. Ngicela sishumayele. Mina ngishumayela nomuntu odlala i-keyboard. Ngicela sishumayele, uyangithembisa sishumayele. Amen. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ke uma sizoshumayela besithi for thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Into esonto.
First King, chapter 18. First King. Sibuke kuNkulunkulu kancane bathandekayo. Sivale izolo sithi siyithempeli lakhe emhlabeni, uyithempeli lethu ezulwini. Ake siphinde sithi sibuke uNkulunkulu kancane sihlukane ebusuku. Kulento umfundisi ye praise eyiweapon yami. Kade ngizinga nayo emini ngafika entweni ethi akakwazi umuntu ukufinyelela kuleyo nto uma ingamuhle yena. Kosi kunezinto bathandekayo ekukholweni ohambeni lwethu noNkulunkulu okufanele sigcina singabi amavisitor kuzo, kodwa okufanele sigcine zi-lifestyle yethu. Ayikwazi ukufika to the point yokuba iweapon kanti akuyona i-lifestyle yakho. Oh, and igama likaJesu. Angeke bajump mfundisi, bajump istage bayofika la iba iweapon kanti ayikahlali kuye. Ihlale kuye naye ahlale kuyo, baphilelane yena nayo. Kunento yokuhamba noNkulunkulu, sihamba up to the level la sihlalelana siphilelana noNkulunkulu. Ngale ndlela ethi angikuvakashela umthandazo. Umthandazo yizwe lami. Umthandazo is my country. Umthandazo is where I belong. Umthandazo ngiyisithizi kuwo. Umthandazo ngiyabelonga kuwo. Angithandazi ngoba ngifaneleko. Angithandazi ngoba those siyathandaza. Ngiyaphila emthandazweni. Mina ngiyacabanga mina bazalwane ukuthi ngiyahlupha uSathane when it comes to umthandazo. Uyakuphela nje uSathane ngoba angihlukani nomthandazo.
ngiyazizwa ngisho ngithi enganeni sengathi ngisigqila I'm a silence of his life. Ngoba ngiyazizwa uma ngiphaphama ngishintsha uhlangothi ngizwe ngikhuluma into yasezulwini. Hawu sanibonani abathungu. Ukuthi nawu umlomo wami ukhipha into ngisemthomweni ngishintsha nje isayidi kodwa phuma into yasezulwini bese ngibona ukuthi sanaba isakhamuzi uyazikho kaNkulunkulu sanaba isithezini kulelizwe ngiyahlala ngiyaphila angisakashwa. Singashumayizana ebusuku bathandekayo uma izofika to the level ipraise yokuthi now my praise my weapon funeka nisondelane ekusondelaneni masisondelana uma akasibuye size kule eyenziwa inazi ihlobo zami ezingaphambili. This kind of praise le esiphimiselayo kodwa le 18 year conference akuyona le it's another level of praise. Bafethu elelela abanye abantu ukubasondeza to the original place. There is a praise eyenziwa umuntu ongakwazi ukucula. Ngoba praise is not about singing. Singabafana laba mfundisi bese sisigedela abanye abangakwazi amanothi abangakwazi ukuna abangakwazi ukuhamba nekeyboard kodwa abazothi Nkosi
When
Uzobheka isikhathi sendlala. Uzofanele ngesikhathi senala uqoqwe. Ukuze makufika isikhathi sendlala kube ama-storerooms agcwele ukudla. Sangathi labo bantu base-Alliance balendlini bangayizwa lento. Athi bangayizwa lento. Athi bangayizwa lento. Makhona ezinye izinto uNkulunkulu ayikhulume kanti ziqonde ngqo. Then semayifika lezo yikhathi ubamba izandla ekhanda kanti awuyinakanga into ekhulunywe kuwe ukuthi ufikelwe isikhathi ehlukeneyo. Size kuwe ukuzema kufika isikhathi sendlala uthi no ngi-right ngatshelwa ngalesi sikhathi and ngiqoqe enough. I'll survive in my desert. Lokhu kudla ngiqoqile uzongisustaina ngesikhathi sendlala. Bese athi ithi Nkosi yaseGibhithe uJoseph siyomtholaphi thina. Bengikhuluma into yomuntu ukuthi uNkulunkulu uze kube manje ufuna umuntu. uNkulunkulu is preparing the world for the great revival. Kodwa uNkulunkulu usaswela abantu bemvuselele uNkulunkulu. Because uNkulunkulu ufuna umuntu. Because khona izinto angakwazi uNkulunkulu ukusenzela zona ngaphandle komuntu. Bese ethi kuseseGibhithe siyomthola thina umuntu onjalo. Cala ukukhuluma kancane lento futhi masenzobeka. Onjalo onomoya kaNkulunkulu. Because lo muntu okhuluma ngaye othi kufuneka abe nomoya kaNkulunkulu. Lo Joseph ukuthi akekho umuntu okwazi ukwenza lento ngaphandle kwakho. uNkulunkulu usafuna umuntu. Ukhonthembi akufunele iphephe. Themba semathulu. Ngithemba sithando sami. First King chapter 18 of full verse 27. Chapter 18 verse 27. Yes. Wathi ngasemini uEliya wadlala ngabo wathi memezani ngezwi elikhulu noma uNkulunkulu mhlawumbe usazidla noma uchezukile edinga noma uchezukile nje noma esohambeni noma elele edinga ukuvuswa. uNkulunkulu ochezukayo, uNkulunkulu olalayo adinge ukuvuswa. Qhubeka sisi. Base bememeza ngezwi elikhulu. Kusho ukuthi ngoba bayazi vele ukuthi lezi inkinga ezibala uElisha noNkulunkulu wabo unazo. Ngoba bengeke babemeze bekufanele bathi akadingi ukumenyezwa. Sanibonana manje. Kufanele bekodwa lithi iBhayibheli mayiqeda ukusho lento basebenze njani funda sisi. Bazisika ngawomeze Hawu. nangemikhondo ngomthetho wabo. Alright. Qhubeka. Kwaze kwatshaza igazi kubo. Kwathi lapho isidlulile imini baprofetha waze wanikelwa ngomnikelo wempuphu. Kepha akubangakho zwi nophendulayo nonakekelayo. uEliya wayesethi kubantu bonke sondelani kimi.
njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe okwenza kuye izwi likaJehova lathi igama lakho liza kuba kuIsrayeli. Wakha i-altare ngamatshe egameni likaJehova. Wenza umsele ngase-altare nxa zonke olingene namaseya amabili embewu. Wahlela izinkuni, wayihlahlela inkunzi, wayibeka phezu kwezinkunzi. Wathi, gcwalisani izimbiza ezine ngamanzi, niwathele emnikelweni wokushisa naphezu kwezinkunzi. Wathi, wenzeni ngokwesibili. Wayesethi, wenzeni nangokwesithathu. Baphinda ngokwesithathu. Amanzi agobhoza ngase-altare nxa zonke. Wagcwaliswa nomsele ngamanzi. Kwathi ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu, u-Eliya umprofethi ngicela kancane sisi. Qala phansi uvulele verse ufunde kahle exactly njengokubhaliwe. Kwathi ngesikhathi sokunikela ngomnikelo, mana kancane ungafundi ukuthi uthini. Right? Kwathi ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu, u-Eliya Elisha umfazi funda. Cela ufunde tabani. Kwathi ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu, u-Eliya umprofethi wasondela wathi, Jehova uNkulunkulu ka-Abrahama no-Isaka no-Israyeli, makwazeke namuhla. Kwenze njani? Ngiphinda lokhu imemezi kakhulu. Wathi ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu, Nakho u-Eliya umprofethi wasondela wathi, Jehova uNkulunkulu ka-Abrahama makwenze njani? no-Isaka no-Israyeli, Yebo. makwazeke Makwenze namuhla. njani? Makwazeke namuhla Uthini? ukuthi wena Hayibo. uNkulunkulu ka-Israyeli, Abaseka ukuthini? uNkulunkulu ka-Israyeli, Hayi. nokuthi Kwazeke namuhla. Ukuthini? uNkulunkulu Ukuthi ka-Israyeli, wena. uNkulunkulu ka-Israyeli, Nokuthini futhi? nokuthi mina ngiyinceku yakho, Awizwana lento. nokuthi mina ngiyinceku yakho, nokuthi Ukhona umuntu ekuzwileyo la. Nina nje kusuzwe ishumi mfana. Abaseka ukuthi wena ubani? Nokuthi mina ngiubani? Ngicela kuyisho nawe lento. Awuthi manje nawe abaseke. Ukuthi wena simakade. uNkulunkulu. Nokuthi mina nginaku yakho. Yenza ukuthi
Hallelujah. Angimdedeli. Mhlawumbe angike ehlala phansi ngosapho. Hlala phansi. Kulungile. Usetalele ekhambeni. Ubhekene oNkulunkulu. Nasekhambeni ekhambeni. Usetalele unyele kanje ingaba nasekhambeni. Kuhlele abaprofeti babhali bangaki ba-400. Hleleleni. Hlelezansi kwentaba. Bathi laba ubhali uNkulunkulu. Uthi lo yazansi lapha uJehova. Dunia. Senzukolani. Uthi uJehova uNkulunkulu. Bathi laba ubhali uNkulunkulu. Uthi lo imemeza yedwa kuphesezi uJehova uNkulunkulu. Uthi uma uNkulunkulu mbize azoshisa umlilo. Bayambiza akaba attend. Sanibona. Tumphakathi. Thike umuntu kaNkulunkulu ayihlambe uthathe itrip. Ubheke ngakasikupho sobheka ilwa. Kube kanje mina ngimemeza. Kodwa futhi kuphindizela ukuthi mhlawumbe eSwazini niseduze kwaseSwazini. Kodwa kube kanje mina ngimemeza. Kodwa phela futhi ngenzeka ukuthi ulele. Makuthi ulele umvuseni. Ngoba umnikelo kufanele ushile. Lethi iBhayibheli asebenza kakhulu. Mina ke ngibona khona ukuthi babazi ukuthi uSidom noNkulunkulu. Basebenza kakhulu. Wanga respond. Kodwa ngicela sifike kuyo bese siyafana. Uma enga-respond, lithi iBhayibheli basebezilimaza. Kodwa ngithanda ivesi lamfundisi naseqala umuntu kaSifakade ethi sondelani lakini nonke. Ngiyakwazi ukuthi bangaka abantu bazolizwa leli vesi kodwa mhlawumbe kuzolizwa umfundisi. uNkulunkulu wami ngiyazi ukuthi abezo. Sondelani lana kimi. No. Ubiza abantu esebelimele. Ngiyazi ukuthi angizumuzwa lonke kodwa mhlawumbe 3, 4, 5 izoyizwa lento. Abalimale ngenxa kaNkulunkulu wabo. uNkulunkulu wayinwele azobela abantu baready for lento. Uthi-ke ngiyabona lithi iBhayibheli basika ngemimese basigwaza ngemikhonto ngomthetho wokukhonza kwabo. Uma sebewenzile impendulo ayifelanga. Ithi le ndoda kaThixo sondelani. Wozani neyilonda. Mhlawumbe mina ngiyezwa baba. Omthembela mhlawumbe ngiyezwa nini. Wozani namasikazi. Wozani nobani bleed. No, ababisi.
attitude. Ukuyeka sondela manje. Sondela manje. Sondelani. Ilanga liyona. Sondelani. Funa ukubonisa imhlobo. Sondelani manje. Mama sondela. Besondela. Benyeza. Ngenxa yilonda zabo. Sanibonani busuku. Bebuka laba abaklini, ababhokulethe mbeki, abahle. Besijaja bona ngamasituation abakuwo ukuthi ngiyofika ngini. Mangifika lapho njengoba ngazaliswa indoda umuntu ngizokhuluma kanjani udaba lwami uthi uyalazo sondelani manje. Sondelani manje. Sondelani manje. Nengathanda ukuthi isimo ovela kuso sinjani. Nengathanda ukuthi umndeni ovela kunjani. Nengathanda ukuthi standard of education sinjani. Nengathanda ukuthi uvele public house. Abathanda nalokho kodwa sondelani. Sondelani. Bamenyeswa ngani yami khona into umfundisi awumenyeswa umusa khona into awukuthi umusa uhambele izwe lakini uhambele ilokisho hlala umusa uzokulanda umusa unenkinga yokulanda ikhona lentshumayelo yamelela phaphezulu athumusa unalo iqiniso umusa awunaqiniso umusa uyeka abantu ngathi bayafaneleka umusa unayo yethendensi yokulanda abantu abangafaneleki umusa unayo ithendensi yokulanda abantu abangakwalifani umusa unayo bazibhoshethe nabayeka abantu abanenyango bamenasa unazibhoshethe iyongena bazuhamba ngoba umusa unalo iqiniso. Sondelani manje. Ngoba khona into awubizwa umusa. Yazi ukuthi kube nabantu laba nenzeka ukuthi nabo abanekholini layikini kodwa bangayiboni bequalifya to respond kwikholini ukuthi nabo izulu likulekeza kanti izulu linokuphuma ukulekeza abantu ngathi baqualify ngoba uyathanda ukwenza abantu abangaqualify baqualify. You know what? Lithi Bible abaphostoli. Lithi Bible abantu babebangana uma abaphostoli bekhuluma. Lithi Bible ngoba abantu babebaza abaphostoli ukuthi bayimifunda nje. Babebaleta. Yes. Ngoba uJesu wabayeka abantu ababengama-graduate. Walanda abantu ababengama-drop off ababephume ey'koleni. Imiyeke. Babebazi ama-weak points abo. Sanibonani bathini. Kodwa bebangazwa ukuthi my brother, bebangazwa ukuthi lesi sehluleki esisaziyo
uthi mabeqaqala udaba encwadini yabaseKorinte athi ngabona izaphula eziningi kodwa ngeke ngikhulume zonke kodwa ngingahlelela lolu udaba lomzimba ukuze kube nethemba elizobamphekela kulo ngabona imizimba lapho ngafika khona ibhalwe amagama abantu ngabona unokuthula ngabona uSibongile ngabona uNtshweni ngabona uNkulunkulu ngabona uMongani ngabona imizimba ilindile ezulwini awukuthi phokubekhabelela ithi kuqalani qinisani bazalwane ningayilahli ngisho nabancane bese ukuthi nama masingenze njani ngoba kunezulu lidile izinto iye ifune abantu abanama container avulekileyo yingakho uJesu sanonana uJesu yingakho ethi uma ekhuluma enshweleni engithandayo athi iwayini elisha nezitsha zibe zitsha ngoba kufanele kulethwe iwayini elisha etshele indala ngoba izitsha indala zifaka ukukhuluma zingakwazi ukubukela iwayini elisha uthi uJesu masakuba iwayini yewayini kuba iwayini yezitsha kodwa mayizulu lithululito lifuna izitsha ezizokwabukela ngoba kufanele nokhonsipenti ukushiya ulale athi shudonalo nokhonsipenti fanele ushiye umuntu no-conference fundise bengishadele eqebile lakwamthweni selihambile la enkosini uma silala embhedeni angithi ngiyakutshela ukuthi mina umthandazo umuze engihlala kuwo yimpilo umthandazo uphila uphuma ngamaphosi uphuma ngeziqu zomzimba kanti ilanga ngihlangana nomfana emonto nje angithoka nomama ngoba kufanele lento ephuma la ngoba isikini sami asikwazi ukufana nesikini sonke ongahlali noNkulunkulu ngoba hayi futhi ulungile hayi ulungile ngiyeke ngilokhu kuhlalelana noNkulunkulu izulu lokuphumela kimi ukuthi izulwini zosuku ambizi bamthwelelela phela phezulu athi nabezitha ngithi baba athi ngixoxela udaba lwakho noNkulunkulu ngithi yini baba athi angazi ukuthi umuntu onjani angazi ukuthi ngahlangana nomuntu onjani kanti wena unjani uMtshweni ngithi baba athi ngenza ngiyibuze mntazulu ukuthi kanti bengenzani yonke leminyaka bekuthi ngiyakholwa kodwa lento likhulisa lelikamelo yenza ngakwazi ukulala ebusuku akudaleni bakhe uhambe at the age of 86 ubese efuka alani awolodwa afuke ku-11 aleluze ilakhalakhakhasuka Zizuku zimqamka ubambelele
kuyinento yini. Mina ngifuna ukushiya ukwazi ukwahlukanisa into ethi my praise, my weapon, uthi izwi lami lokuhlala nelofuna kulo. Ngifuna ukushiya usuthi umthandazo sekhaya kithi. Mama ngibuza isibongo sami kusemthandazweni yikhaya engihlala kulo lelo. Uthi uIsaiah prophet abantu abahlala kule ntaba abayikusho ukuthi bayagula, hayi ukuthi baguli, kodwa basho ukuthi bayagula. Wabuka futhi amandla okuphila nawokufa afana impilo yakho. Wathi sikhuluma opposite siphakathi impediment. Usathana phathwa ikhanda maske namani. Mawufuna imali sithi wasithanda sami amufuni nodate. I'm loaded. I'm too much. Angazi ngifike account but I'm too much. Soon I'll transfer something to you. Thank you. Unless it's cut down. What I'm confused with Satan. I understand. In Kulu language, and I'm full of Kulu language. What I know language I give on the bit. As if I never turn around. Listen. Let me just speak. Listen up, busy. Sondelani befusa. Pila. Jehova. kuNkulunkulu kaAbraham. Isaka. Jakobe. Owashintsha igama lakhe. Wathi abasekuwa uJakobe. Kodwa siyoba Israel. Siyeza leyo. Thandaza ukuthi ikusasa lifike. Ngoba nangu udaba labo lukhona. Thandaza ukuthi ikusasa lifike. Akwaseke nakuwela. Hayi. Ukuthi wena Show me lucky kuluma. Itakuya phakathi kwemnikelo. Ikhuphuza
zamanzi iphikile ibambe igamete ugcwele amanzi abananifo abantu basemanzini ingamlamashayini ingamlezifo ingamlamakhezisi ingamlezimo eyiphethayo ingamlaphakathi kwaso ikhuluma kuzo ithabazelela mhla ukuthi benasimalakhe wena uNkulunkulu ishaya izimo ishaya nemenshi ishaya negamete iphule amalifo iphula negamete lokhu ingamlaphakathi kwaso ithabazelela mhla ukuthi wena siyathandaza ithi namhlanje ngoba awubafethu uNkulunkulu mayihamba lithi baqalazi ukuthi kwenzakalani manje bese likhuphula amafu malikhuphula amafu kuba mnyama bahlale ngokusondelana ilokhu ihamba iphume phakathi kwe-altar ngoba lithi iBhayibheli yayisilakhile i-altar so ikhuluma ngelinye ilanga ukuthi umusuze walakhi i-altari awulishiyi ufela kulo kodwa lithi iBhayibheli wayiselakhile i-altar njengoba eselakhile ulokhu ephume i-altar angene phakathi kwabantu athathe izimo zabantu abuyele nazo i-altar afika kuNkulunkulu abantu asukeze emnikelweni abuyele ebantwini anibonge igama likaJesu mayibuye abantu athambazeke namhlanje ukuthi wena simakade uNkulunkulu ukhona ukuleka othi Nkosi ziveze phakathi kwalesimo engikuzwe khona umuntu engathandaza naye ukhona umuntu engathandaza naye othi uthulwe kimi othi wabishop umthetho wakho awuzile ngokonke abantu wakuthulwe kimi wamzeki anibonge igama likaJesu ukhona umuntu othi bishop manje usoyiqaqile udaba lwami ngiyezwa mina ukuthi ukhulunywa kimi yimina ongafanele asale phakathi kwezimo ongifike ngikuzo kwakufanele bomusa ufika ukushiye isaqale nezimo okuthola umusa ubuzo bese fanele uvumele umusa ufike ukusebenza uvumele umusa ukuthi wabusa mawufikile ungamthethe unganyiki ethi Bhayibheli kwale umlilo liloshisa umnikelo liloshisa inkuni liloshisa amanzi liloshisa ihlabathi liloshisa umuntu alekhiyana noNkulunkulu ebusuku alekhiyana noNkulunkulu ngalufuna umlomo wakho ngalufuna umlomo wakho uthi kaNkulunkulu njengoba usufikile ngalumhlangabeze ngalumhlangabeze Open your mouth. Open your mouth. Usufikile ekhaya. Open your mouth. Thandaza. Tshela uNkulunkulu ukuthi mtshela ukuthi uNkulunkulu usufikile ezweni lakithi. Kanti shona igama lakho. Utshela uNkulunkulu ukuthi this is me, Father.